Sanibona ma. Yebo kodwa. Siyaphila ninjani? Hayi siyaphila noma umkhuhlane khona udasihamba. Siyaphila mina ngothuleleni umama ubani? Umama uphumephi igama lakhe lokuzalwa. Kodwa la ekhaya bambiza ngoMajikelele igama likababa. Wathi Majikelele. Siyaluza udaba noSizi kandodana ma. Amen. Likhona ntana. Hayi lukhona. Yebo ma. Yebo nje manginibona ngena ngiyaphinda ngithi ngathi enhlizweni yami ukhona usuka ngendlela nje batabami engixakeke ngakhona endodana yami ukhona batabami ukuzala ingane kabili lengane iphindele esisweni kumina kuba kukho kwaze kuzenzela ngokulimala kwayo ithemba ingane yomntakamali ithi khona ezokuthola nakuhulumeni ayitholi lutho angethembisa kade ngifonile kade ngibafonela ukunjani na angiboni lutho okubuhlungu kakhulu ukungiphethe kabi ngoba manje uhleli phansi akakwazi ukuzenzela lutho ukuya esontweni nje sekubiza imali kumina ngoba ngiyaphutha uma ingayisontweni angisayisebenzisa zikashembe mangekho umuntu kuze kusize nampo omakhelwane bazomkhipha nje ngishendlini ngoba akakwazi ukuzenzela lutho mase embedeni nje usembedeni mina ngisenawo amandla sengadla lifukele kufanele ngimvuse mase ngibeka iphalishi la akakwazi ukuzipha leli phalishi manje libekile akakwazi ukuligodlusa ukulonkinga manje indleko zasemhlabeni ke batabami nani niyazazi ziyaqhubeka ayihambi yancane manje lama ngisathi kufanele ngenze njani ngoba le pensheni yami ayimenzi lutho ngoba noma ngama ngibona noma ngawuphethwe isisu phela kufanele abonane nani eningi nedodela ngayo 2000 wami ngiyazondla mina nginayo baba la ekhaya iwona oyiphalishi lo 2000 kahulumeni nginawo kodwa kuswele mangihlebhule lapho phela imnika usizo ngoba noma kubuhlungu angizokwenza lutho kodwa ulunge nje nomakhelwane bexakekile nje uNkulunkulu wampana umntwana ngeke abakubo kwalomntwana abakwazi ukuthi uzotholakala la ekhaya kodwa bamondle kamnomeni konani walomntwana kudinga iplate iphumela ekhaya lomntwana nina akuhlela akasebenzi ade isebenzele ukhulisa lengane yalomuntu ohleze esituleni onemali yakhe kodwa ngegama akayitholi ilokho nje kungiphethe kabi phakathi kwaleli ikhaya ngoba ingane yomntama wayishiya incane unina imazi wayishiya incane kwaze kwayehamba ithi yosebenza yafuthi yasebenza kwalunga usathani kanti umngenhla isiyaphela ukukhetha mfana siyabasha angazi ukuthi leyo nto kufanele ngenze njani badabana angazi ngempela ngixakile ayinandlu ayinandawo yokulala ayinalutho sekuyingane nje noma nganje ikhumbuleni eyayikuthanda ma kukhona kudinga icele kumina nginiwe ma kungekho iyaphutha kodwa igama lithi nemali yayo ilali ngadlile siyalidla ke thina la ekhaya ikabishi noma ningenashukela ningenamafutha ngoba senze impilo since impilo lokho nalokho ekufanele ngathi yamsiza khona phela kuzojabula igazi kuyena akakutholi ngalutho
akatholi angisenawo namandla ngabe ngiyaphuma ngoshaya itoho ngishayela ingane yomntakama ngoba inayisa inanini imini oyise nonini okufisayo nama ikuphi ukuthi senisiza ngakho maphela isandla somthetho masivuma siyakaza mntanami ziphume imali zakhe kuze nathole ukusizakala yeah ngoba kanandlu njengamanje ucuphekelela qhugwane la balibonile abanye abantwana yeah akulone lami kwawelami lokusakwazi akulone la njengamanje yena nje fanele ayithole na indawo yakhe akwazi ukubuyisa umntwana wakhe nonina wakhe okay isicelo sokuthi azama ukulekelela ukuthi imali yakhe akwazi ukuyithola kumina ngifisa lokho yeah ulukhuni yabona ulukhuni ngoba uya ngoba uthi ufuna usizo kubameli bafike bakwenze nje nani bona abameli bake bafika la egcekeni ekhaya akaze bafike hayi le ntombazane yayifikile ngithi ayiqhamuka kubona la ntombazane hayi ngiqhamuka ngapha ngokuthunenene yona ngayibona hayi wayesuka kuthina la kwethu mina yebo mntana abanye uyenazo bathuleleni cha ngaze ngibabona abanye okay kulungile siyabonga ma yebo siyabingelela makoti yebo kunjani sisi yaphila siyaphila usizobona igama Mandisa Mandisa Nomi Nomia yebo bomakoti la ekhaya kodwa cha isho yogcwala nje wona uyasaba nje manje uyingodusi okay nakho sibizela sibilela umyeni wakho kwenzakalani kukhulu nje yini ubuhlungu futhi ninengane manje yebo ngani umntwana eminyaka nginephezu 11 izinto zakho umntwana uyakwazi ukuyithola kodwa nganele ayithola ngifuna kodwa ayingekho akayithola asithisha yebo uyamthanda umyeni wakho yo ungakhali sisi ungakhali ma ungakhali sisi sizele khona ukuzama ukuzonisiza ungakhali Linge futhi nje angamze maqalane nemchaze wenzakala nami ngihlala ekhaya angikwazi ukuthi ngiswele ngomsiza nginomntwana futhi nemali akayibonayo impesheni incane ingane ayitholi indlela efanele kwalesikhathi esiningi ngihlala ey'nsukwini ngikwazi ukugeza ingekho umuntu ozomsiza le ndlela akadala kuyona futhi ayikho right mina nethi izwi langaze yangena ngicela ukuthi bekwazi ukuthi athole imali yakhona esikwazi ukuthi yonke into yakhe ihambe kahle ngoba nathi ufuna imikhulu ufuna aqashe imoto 600 imoto mesuka la le mali angayithola akwazi ukuthi imsize ayanele ilo kodwa bengakusho
nokuthi uyithole ngizakho umuntu ozokwazi ukuthi umsize. Kuyenzeka phakathi kwethu sebusuku. Ayekho umuntu ozokwazi ukumsiza. Nami ngisuke ngikude. Okay. Yeah. No, ngiyakuzwa sisi. Ngiyakuzwa ma. Ngeke ke sithini kakhulu ngathi. Mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma kakhulu. Ngithanda ukukhuluma ngokwenzeka. Angiphiwanga nje ukukhuluma. Noma bengizama nje labafana ngihamba nabo ukuthi hey ukhuluma. Azile into zami ukukhuluma. Lo kuthiwa nje ngothweleni ngiyithulela nje. Kuphela bese ngenza ngokwenza. Uthi cha khona ukwenza ke ngizokwenza. Lokho nje ngiyagaranta ngalokho ukuthi hayi ukwenzeni ngizokwenza ukwenzeni. Sizozama sisi. Sizozama ma. Ngizozama. Akho okusemandleni nami ngizozama. Ngizozama. Kodwa Ma. Ngizozama. Nkosi. Ngobona umntana ngaleyo la ngangikweyi khona kodwa sesihluphe kakhulu. Uma kuyisikhathi sokuthi ufuna ukuthi angazoqinisele lezi. Yebo. Untombi ka14. Yebo. Bamba u12 bamba u4. Yebo. Bamba u12 bamba u4. Yebo. Khuluma noNkulunkulu wakho. Amen. Ngelanga yangiluzu u12. Leso yakwazi ukusibamba. Kodwa u4 ngiyamzama no6. Yona namandla kakhulu u4. Yona namandla kakhulu. Ngibuze nasedalweni zekhaya. Uthonakalani mangikhulisa ingane kadadewethu. Ngahlupheka ngale egcineni. Bengangihluphi lezi ngane ayimazidokotela. Angazi ngane inkinga ngiyikhulisa. Na eswini sami ngathola umntwana oyedwa. Mina nje ngiyayibika nami ngisakwazi angisazi nje ukuthandaza mina. Hawu. Ngisho ukusonda nje angazi ushuke esondweni. Hawe. Cha ngoba ngihlukile ngoba ngithi ngiyakhola. Iyinkinga zabantu. Nkosi yami. Izolo ngithi ngiyesabatheni ibele izolo. Washo umntwana. Kwangena ucingo nje lungikhiphe yabo kodwa ufuna angisakwazi ke esondweni. Angisakwazi. Kodwa ushemba mangamkhohliwe. Awuyazi ngisho ngiphuma uyazi ngiyeba ngiqolile futhi kade ngikhulume naye sengiyaphuma ke hamba phambili. Ushembe angafaniswa nalutho emhlabeni. Ongakamboni usemnyameni. Hayi ngibiza impela ke ma sizozama ukusiza ma. Sizozama ukusiza siyabonga. Siyabonga makoti. Sizozama ukusiza ntombi siyabonga. Siyabingelela nami makoti. Kunjani sisi? Siyaphila. Igama bani sisi? Uthapsile wamathenzi. Okay. Nisibizile imali ekhaya nisibizele. Nanto sizisebenzibekile. Indaba kamfowethu nje iyinkinga phakathi ekhaya. Yebo. Futhi unenkinga. Kunoba siyakhuluma sikhulumela umakhelwane. Yebo. Akuyibona abamsizayo. Okay. Mina ngoba ngumakoti kamfowabo nje angikwazi ukumenza okuningi. Yebo. Mengiphakile kufanele ukuthi afonele umfethu nomakhelwane kuba ezizomsiza ezomupha ukudla. Manje leyo nto inzima. Nengane uzubona ukuthi hayi zikhathele. Ngoba iy'ngane ziyinto enjeyana nje. Yebo. Kufanele umemeze ingane ayihlale ekhaya. Ngokuthi sezikhona sesishaya isikhathi sokuseyibule esikoleni. Manje nje lento iyahlukumeza ngisho empilweni yakhe. Yebo. Besicela nje ukuthi nisilekelele kakhulu ukuze
akwazi ukuthi akwazi ukuvela kubo kwengane yakhe ukuze umakoti wakhe abuyele ngala ngoba kunzima khona. Siyacela kakhulu nokuba nimzamele ukulungisela into zakhe iqonde ngoba yibona uthwaleke kanzima noma usemdala akanawo amandla ukumvusa kunzima nje. Uyavuswa, uyafunza, uyagezwa, uyaqokolwa, njengomuntu wonke lona. Hayi, kulungile, siyabonga sisi. Siyabonga. Sabingana baba. Yebo baba. Kunjani baba? Siyaphila. Siyaphila. Insizwa bani igama? Siyabonga Thusi. Khona la eGreater. Yebo. Ngiyiphi senqayizivele? Senqayizivele. Nakho ukuthi sibizwa ngesimo sa lensizwa le umkabati. Yebo. Kuba mhlawumbe ongafisa ukubeka nokwaziyo ngalesimo. Ayikuningi ngoba phela umuntu ongakwazi ukuhamba lonto oqala. Ingake ngimsizele mawukuthi fanele asukume embedeni aye toilet akhona ukufika toilet funa toilet lekhona endlini. Kuyenzeka ngingabikho nami ngiyolanda inkomo ngimshiya eminyango mhlawumbe ethi uyagodola mhlawumbe uyashisela endlini ahlala eminyango. Mayihleli lapho noma kuthiwa liyani iziloze ngimfice buye mina emngenisa ngaphakathi endlini. Mayelele nje ulala ukuze ngibuye mangekho nje insuku uhlalele. Manje lokho ukuthi kula into yaka idingayo ukuthi abantu bamnikeze imali yakhe. Bengangcono bezomnikeza akwazi ukuthola nomuntu ozomsiza eduze ngoba nabamhleli umuntu uyahamba ufuna amatoho. Isifiso sami bengayilokho imali engakwazi ukuthi into zakhe bamnikeze azenzele noma manje kwenzele umuntu ngababalazi usizi akabhekene nalo. Nosiza akalazi olumenzayo mangekho mina kwaphela ukuhlala emvuleni madumizi uzohlala akekho umuntu ozokuthatha amngenise endlini. Uma kufanele ageze ngahlala iviki lonke angageziyo ngoba akekho ozomgeza kunzima umphamisa isalukazi ehlala naye asinawo amandla omphami asinawo namandla omgeza futhi. Kuyenza kuphela iviki lonke mangekho amaviki amabili ohlala agezile futhi unuka nje. Mayilokho mangingazeka ngimsize mhlawumbe akwazi ukuthola into engakwazi ukuthi imsize yobe ne-toilet eduze neshawa eduzane nento yokuhamba mefuna ukuhamba nje eya edrobheni akwazi ukuthi athole into ezomthatha imlele. Hayi, siyabonga mntaba, siyabonga nje nawe inhliziyo yakho nje mfethu ukuthi ube neqiniso kuyena. Siyabonga nje lokho mfethu. Siyabonga mntaba. Hayi siyabonga. Siyabingelela baba. Ninjani? Siyaphila sizokini. Siyaphila. Bawubanika. Biyo kanjani? Khona la. Makhelwane wakhona la ekhaya. Yebo. Nakho sibizele isimo salensizwa le yomakhelwane wakho. Hey. So lesimo sikhona phela njengoba sengivile nje nabo bechaza impela. Okuyinami ke akukho okuningi engabe ngisakuthini ngoba lokho abakuchazayo impela kuyikona. Okuyisifisi impela ukuthi ngazi ukuthi bengingasondeleka ubhekakala phela ukuthi usizakala kanjani ngoba uxakekile impela umfowethu kakhulu nje futhi ngeyona ukuthi into ekuthiwa into yamanje sekuyinto esinesikhathi exakekile. Njengoba bathi bechaza nje kwesikhathi impela kulekelela thina umakhelwane uthothi nabo kufanele bekwenye indawo asale yedwa umfowethu afone amemeze manguthi akanayo airtime yathumela ingane uyabona nje ukuthi uxakekile uyamdinga impela ukuthi ayithola izinto ezifanele ukuthi ayithole athole futhi umuntu ozoba seduze naye
ekuzokwaziwa ukuthi lo useduze ngisho ngathiwa kunjani nangomuntu oseduze uzokwazi ukuthi asheshe amlekelele ngoba kokunye uyophuma usugijima ungabusazi noma mhlawumbe useqeke kakhulu ngoba phela umuntu mayesho uyakubiza lithi hayi mfowethu awuzongilekelela kokunye ukuthi nawe uthi ake ngithi ukuthi mhlawumbe angenza cheese ngoba mhlawumbe khona okade ukwenza ukuthi hayi ake ngithi ukuqhubeka ngikwenza kanti mhlawumbe yena useyaphazamiseka impela nathi bese ngajabula impela mangakhona ukumlekelela izinto zakhe zimkhanyele akwazi ukuthi kwenzeke ngendlela efanele. Hey, siyabonga nje sabe lolo namakhelwane abanjengani ntaba. Abanye abantu ababunasi isineke nalehlezeni nayo. Bona kunjalo kodwa abantu abayifana ngempela njengokusho kokunye ubona phela ukuthi khona mangathi umuntu mayeseyibikile ngoba akufani nokube ngayibikile mayeseyibikile umuntu kuba nzima ngempela ukuthi ungamlahlelaphi zama na uhluleke la uhlulela khona. Yebo. Hayi siyabonga sengelwa. Yeah. Siyabonga.